Odabeni lukaMkhwanazi, I so wish ukuthi abantu, hey, I so wish ukuthi abantu ngangcono ukuthi abantu abanjeya. Hey, yabo, kuthiwa abantu bayakwazi ukuma, hey, bekuzoba ngcono man. Into engiworrisha kakhulu ngodaba likaMkhwanazi ingoba ngiyabaza abantu bangasukuma bame bathi siyakumela, after 3 months, 4 months, sebekhohliwe, we sebekushiya ekwengaka inkinga ebethe bazoma nawe, bese bekhohliwe, wena usulwa wedwa private. Engangcono ukuthi abantu akubona abantu man. Hey, abantu kuke kwaba nodaba abalisukumela phezulu, wabona ukuthi abantu bangabulala umuntu ngodaba elalithinta ubakuthiwa ubabudlamini, kwakuthiwa urephile, urephe ingane, lo kuthiwa ubushwe lamahhala, babe ngakubulala abantu. Baphi namhlanje? Tholi kuthenya, thuli kuthenya udaba oluthinta ingane ucwecwe, kwakunyakaze wonke umhlaba. Manje kuthuli kuthenya, uma kacwecwe is still going through the same pain, kodwa abantu sebethuli. Still going through the same pain, abantu sebethuli. Ngiworried mina ukuthi njengoba abantu bemthakasela kangaka ugeneral, kungaba na next year bazobe besabambene kanje. I so wish ukuthi ngathi kungabanjwana kanje kuze inqotshwe, ize inqotshwe impi ekubhekweni nayo. I so wish ngangcono abantu akubona abantu kangcono abantu ezinye. Yazi madoda, angazi ngichaza ngithini lento, ukuthi ngifuna ukuli-analyze lolu daba ukuthi into ezohamba kanjani le. Ngisadila nomuntu kwamanje. Hey abantu man, hey abantu man, hey abantu man. Kwafika iMK, abantu wangathi bayahlanya, bendiza, bendiza, bendiza. Namhlanje abantu ababendiza sekuyibona abakhuluma kambi MK. Eyabantu man, hey baba Mkhwa, hey General Mkhwanazi, General Mkhwanazi, into emnandi ngawo ukuthi ngiyakubosha, isitori sakho uyasazi. Ngiyakuthanda ngoba ngiyakubona isitori sakho uyasazi, nesibindi futhi unaso, futhi uyayiyela insizweni. Ey, eyabantu laba, hey, hey, umuntu uyajika. Nawe la ukhona man, khona abantu ababethi bayakuthanda, bayakusupport empilweni, namhlanje bakujikelile. I so wish kuzoqala wona nje ama politicians avela jike, avela jike, bese jikile ayoconvince ama branch awo ukuthi hayi ngeke, hayi ngeke, siyajika manje. Mhlawumbe ngichaze le ndaba, into eyenzakala la. Uyabona uMkhwanazi, noma yinini mawulwela abantu, noma yinini mawulwela abantu ngokweqiniso, kunamandla watholayo noma yinini. Into engafuneki ukuthi uthulele abantu kanti awubalweli ngokweqiniso. So uMkhwanazi ulwela abantu ngokweqiniso, kuze kuphinde futhi kucace ukuthi kungamane kuchitheke igazi kunokuthi kube khona umuntu omsulwa ekuzochithwa igazi lakhe noma uzohlukunyezwa. Kungamane kuchitheke igazi, agcini ngokuthi ngamane kuchitheke igazi kunokuthi uhlukumezeke umuntu. Kuthiwa kungamane kuchitheke igazi, bese liyachitheka ngempela. Ngokuthi igazi lichitheka kuvikela umuntu, bese liyashintsha leli gazi kuchitheke kuvikela umuntu, bese nalo liba namandla. Ukuweza amakhola besethi sihlanziwe, sinamandla egazi la Jesu. Kangayichaza ukuthi uJesu umuntu, Jesu umuntu, uJesu ingoba naye igazi lakhe lachitheka ethi uvikela umuntu. Kwase kuchitheka igazi lakhe. Ngokunjalo kunamagazi abantu achithwa amaphoyisa, kuthiwa kuvikela umuntu, bese yashintsha lawo magazi abe namandla, beba namandla, bese yambatha uMkhwanazi ngoba uyena owucommissioner la eKZN. Yini ke ingqinamba? Ingqinamba, once kwaba negazi elichithekayo laba namandla, sengikhuluma ispiritual level ke manje, once kwaba negazi elichithekayo kwaba namandla, kufuna sihlale sihlale liphinde futhi lichitheke, lihlale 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 liphinde futhi lichitheke. Uma lichitheka, makuthiwa amaphoyisa asedubula abantu abawu10, ayanyuka futhi amandla ngoba kuvikelwa abantu. Izoqala phi inkinga uma sekuthiwa akusekho igazi elichithekayo? Ngoba yindaba mhlawumbe uMkhwanazi usephumile esikhundleni. Once waphuma esikhundleni, lamagazi abechitheka azoshintsha, ngoba ngithi alisekho ekuchithekayo, abasekho abantu ekuthiwa bavikelwa uye. Mhlawumbe usephumile esikhundleni, aseyahlehla lamagazi enze manje asezolwa naye as a person. Yini manje emincelo ama politicians manje, kakhulukazi lawa athintekayo, amincela ukuthi nje ngoba vele contract yakhe uMkhwanazi seyizophela, bamincetha iphele bese ingavuselela? Kwenzekeni la? Ichaza into esho uMkhwanazi la ubhekene noSeyani. Khuluma uSiyani, ngiyakhuluma manje. Njengoba uMkhwanazi ebhekene noSenzo Mchunu, ake ngikhuluma iqiniso nje mina before, angikhuluma indaba yamanje, before mina myself ngile KZN, ngiyamazi uSenzo Mchunu eyu premier, ngiyamazi uSenzo Mchunu elapha ka education, ngiyamazi nje Senzo Mchunu ewu MEC waka education, ngiyamazi esewu premier, ngiyamazi. Entwana ethinta uSenzo Mchunu ne fraud, yena as a person Senzo Mchunu akayena umuntu wefraud. Honestly, uSenzo Mchunu as a person, bazongifakazela abasebenza naye, uSenzo Mchunu as a person akayena umuntu wefraud. Kodwa ngoba yindaba, ngoba uSenzo Mchunu njengoba elapha uhlangene nenkuzimalanga, uhlangene nenkuzimalanga ezikwazi ukudlala igame, uyabona kwakona ukuthi ifana kanje lento. USenzo Mchunu uma umbheka, akuyena umuntu ongamthatha, mfowethu, ngampela uthi uyakombeka emaphoyiseni uSenzo Mchunu. Senzo Mchunu umuntu nje, bafethu, ogudi makuthiwa mhlambe uzomenza abe upresident noma uzomenza abe mhlambe uminister waka education noma uminister walapha na, kodwa makuthiwa kuyogijinywa, akayona leyo nhlobo ungayithatha uyigaxe emaphoyiseni. Kwakona ukuthi ubekwe emaphoyiseni, ubekwe ngamabomu, khona ichess edlalwayo ukuthi abekwe la. Kwakona ingangithi ngeke mina, ingangithi mina kwakona ukuthi ayobeka emaphoyiseni, akuyena nje uMchunu umuntu ekuthiwa unodlame, unolaka, unjani, umuntu ojeke. Singasho sithi uMchunu is a gentleman, kodwa kwakona ukuthi ayobekwa emaphoyiseni, kuthiwa phatha lo mnyango lo, khona ichess vele ukubeka kwakhe edlalwayo. And leya ndoda leya uma ikukhonzile, akuyona le yixoki, kusasa ihamba nalo, kusasa ihamba nalo, kusasa ihamba nalo. Leya ndoda yahamba noRamaphosa kusayihlazo ukuhamba noRamaphosa. Ngiyakhumbula nje la eThekwini kukhona ilento icamp kaZikalala necamp kaSenzo Mchunu, uyabo, ekaZikalala befuna ukufaka unkosazana or something la, uSenzo Mchunu wancamela ukuthi agcine ekhishwa ekubeni upremier, ubekhishwa wayohlala ekhaya, wangenza lutho, wahamba wayolima. Leya ndoda leya ndoda, nina nibuka uSenzo Mchunu, kanti behind uSenzo Mchunu awazi ukuthi khona obani. Ngithake ngiyicacise nje. Ukuthi emadoda, okwesibili, ipolitiki le. Ngeke ngibabona abantu bezela ipolitiki ngobuso. Ipolitiki le, ipolitiki inesystem yayo ehamba ngayo ipolitiki. Kuzothi uhulumeni unesystem yakhe ayi-operatela ngayo. Njengoba nibona uMkhwanazi esevele ekhuluma kanjeya, in fact akalwi nomuntu as a person, ulwa nesystem abona kahle ukuthi ngizothi ngiyaripota la, mhlambe kade report ivele inyathelwe lento, ngithi ngiyangaphi inyathelo, ngithi ngiyangaphi inyathelo, angivele ngiyijube lento eyenziwe uMkhwanazi ukuyijuba, angivele ngiyijube ngoba isystem sizothi siyamkhipha uSenzo Mchunu, kuvele kungene omunye. Ngiyabeza abanye bethi akaphuma uSenzo, akaphuma uSenzo. Uzobe bephuma uSenzo, kuvele kungene omunye, nalo ngena omunye uzongena kwisystem. Kodwa uma ngasabantu kungaba abantu laba abajikayo bavele bame noMkhwanazi, kunzima ngoba kusazodlalwa igame njengamanje. Khululekani nje, sazokilaliswa nje lento, delay, kuthiwa hayi, lokhu sizokukhuluma, lokhu sokwenza ukuthi lana kuzoba njena. Uyabona ke, maswezwe isilima sokugcina kuvule kuthiwe sizovula ikhomishini ezophenya ngalezi insolo, noma kuthiwa hayi, udaba sisalilandela, sisali-investigate phansi amaphaphu, bese yabiza uMkhwanazi iphathi imandla zithi, "Thula ke manje, ungabe usaphawula ngalento, thula ke manje Mkhwanazi, ungabe usaphawula, thula, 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 thula," ngoba indawo nendawo inomthetho wakhona, ine system ekuhanjwa ngayo. Kuthiwa, "Thula, sizokunika lokhu, sikunike lokhu, sikunika abazokuqapha, but ungabe usaphawula nhlobo ngalento." Avela avala umlomo kokugcina ngci. Uxakeka ukuthi hayi, uzobuya a brief uthi kuhamba kanjani, noma after 4 weeks kuthi nje nya nje nya. Ongibuza ungiphala ulimi ukuthi ikhona yini enye update mhlawumbe ezoqhamuka very anytime soon. Phela ngoba phela ikhona ni update ezoqhamuka anytime soon, ngoba phela bathi uyibheka indlela lento esukume ngayo, into edinga iupdate le. Usuku nosuku kuyafuneka iupdate, abantu bayayidinga iupdate ukuthi kwenzakalani, bayayidinga abantu iupdate ukuthi kwenzakalani. Usekhulumile Ramaphosa, uthini uSenzo Mchunu, bathini laba, kunjani makunjena, uthini uMkhwanazi le khona, uMkhwanazi ngabe le khona uthi usaphephile yini, uthini? Abantu nje bayayidinga iupdate makunje ngoba imoya ivukile. Kodwa inkinga abantu laba, uyabo manje into emincelwe yinkunzi ukuthi akuphela icontract yakhe, bese bangamnika noma yisiphi isikhundla, avela asuswe kulesi, ngoba lesi samba negazi, lesi samba negazi lesi, avela asuswe nje, kuthiwa hayi, sokulahla kulesi asikhundla, siyakususa kulesi. Hayi ukuthi mhlawumbe ubalekisela uthi uba eyabantu lapho abantu. Kodwa Mkhwanazi, izinsizwa ezisibindi njengawe baba ziyafuneka, ziyafuneka Mkhwanazi. Izinsizwa ezifana kanje ziyafuneka, ezikwazi ukuyiqonda ngqo isystem. Hey, ngoba ikhona isystem baba, kushawa umuntu engenacala, kusabotage umuntu mfowethu kungenasidingo, ikuravaza isystem, uyabona, ugetshengwe kube kuze kube into engathi inorm ukuthi uma unemali awubopheki, uwrong. Mkhwanazi uyazama ukuyiqonda ngqo leyo system le, yazama. Kodwa mina I pray ukuthi abantu bangajiki, ngoba vele uzozana ukusilence ukuthi angabe sakhuluma, and abantu akufanele mayisethuli nabo ke manje kufuna kube yibona aba active ke manje, benza into ezifana nama campaign, into ezifana namamashi, into ezifana nani, into ezoqhina kulokhu active nje, yabo. Kodwa yena I doubt ukuthi anytime soon nizopha nimbone ekhuluma. Isystem liyayidlala, ayidlali, uvela ukhonjisa uhehebe, uhehebe owayenza usasesikoleni, iphutha owalenza usesikoleni, kuthi uyazibona nawe ukuthi awukho msulu, wakwalenza iphutha. Isystem le ekudilwa nawe le, gcwala ngekufakela ngeke ilanga ungezwa sekuthiwa hayi, noMkhwanazi unamacala awenzile nje, beke bathi bayazi system le. Mina ke Mkhwanazi, mina nje ngingedwa nami nje I'm behind you, kodwa ukuthi ngiworried ngabantu. Abantu bayajika man, hey, abantu bayajika, hayi, bayajika abantu. Kodwa mina ngithukile, angifuqe mamanga. Ngithukile nje mangabe ngizwe indaba enje ethi uSenzo Mchunu, ngoba ngiyamazi uSenzo Mchunu. Akuyena utsotsi la baba. Akuyena utsotsi la. Ngiyamazi mina as King Bhaka, ngiyamazi uSenzo Mchunu, akuyena utsotsi la baba. Yabo. Kungenzeka ukuthi usefike naye washintshwa ipolitiki yokuba national. Yabo? But hayi, egazini lakhe. Akuyena utsotsi la baba. Ayekho khona. Mawuthanda, you can go back baba, umcheck esaka education, umcheck mawuthanda ewu premier ukuthi khona le report yake yavela uSenzo Mchunu utsotsi. Akuyena utsotsi la baba. Kodwa ngeke ngiphike manje mangathiwa khona ubutsotsi obukhona, ngoba I don't know ukuthi ubani omsebenzisayo. Igama kubhaka isibongo wanzami, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathi ubhaka udakwe yini, inqwele ebhuqa imizi abafokazana ngotholotho likamentshise chuluza ngambi kunalo ngilifice ensimini ixamu uxakile, kusazoshuba, kusangenzeka noma yini. Ngumafavuke njengedangabane, ngunogwajogwajwa ayikhulule kufa amakhandakhanda. Yewe madoda, zwile nje bandla, sibonge kuloya mlungu loya obe implicate umuntu owrong, ethi yabona futhi abelungu, ngangazi mina abelungu nababhayiza, ethi ibhami zatholwa emzini kaMamkhize kwakuyizikamahlala, bese ngabe uvela uyakhuluma nje, mase kuthiwa veza ubufakazi baleyo nto, uthi bengidlala nami, bengihalela ukuthi nami ngisike la ngingasika khona, bengidla sexolise wazwa waguqa ngamadolo. Cabanga abantu ebese bethi, "Hawu, ibhamu lihlala kanjani emzini womuntu kungezamanga?" Umlungu beyidlalela nje umlungu, bapati mayipati le, abanye bese bekholile. We madoda, emhlabeni hey, hayi, emhlabeni, isemhlabeni la abantu laba, abanye bese bekholiwe. Hey madoda, hey, hayi, Mkhwanazi mfowethu, mina njengoKing Bhaka ngithi mina ngiyakuzwa futhi ngiyayibona mina impi ephezulu kwakho, futhi ngiyayibamba nengcindezi, futhi ngiyakufeela ukuthi ngempela abantu basebenzela honest. Hayi, ngiyakufeela baba, ngiyakufeela futhi ngiyakubona ukuthi ngempela ungafa ufela abantu. Kodwa kulokhu cha, ngeke uzobulawe kulokhu. Makuthi khona bethe uMkhwana uzobulawa, khohlwa, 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 alikho igazi lakhe ezochitheka. Yini ezokwenzeka? Uzodlalisa irafu nje futhi, hayi manje, from next year nje bazoqala ke bamdlalise irafu. Okwamanje bahlonipha ukuthi babona abantu ukuthi basakwi high, bayamsupport, bayazi ukuthi abantu bazobuye behle. Kuyaziwa ukuthi abantu, hayi, buye kuphasha kumuntu. Umuntu angakuthuka manje afuna ukukubulala next week. Ngithi mina baphi ababekhala ngoba uDlamini bethu waboshela mahala nani nani, kwakublockeka ama social network, blockeke. Manje baphi? Ngeke fokol. And lento ethinta uMkhwanazi into esithinta direct sonke, ngoba isystem ihlukumeza wena usekhaya, ulapho ukhona. Izigebengu lezokuliwa nazo zihlukumeza wena usekhaya. I-corruption ihlukumeza wena usekhaya. Kuthatha imali ezinkulu ziye kumuntu oyedwa, bese kuthi abantu abaningi bangatholi lutho. Thi imisebenzi ayikho, kube nendoda eyodwa nje ithola amabhiliyoni. uNkulunkulu anibusise. Number yami 0798130260. Saturday ngizobe ngisedameni, ngiyosebenza ngezinga eliphezulu, into ezibucayi. Mina kangisebenzi into zokuganga nezokudlala. Sebenza into ezibucayi mina. Ngakho nginedamu lami. Yabo. Ngakho futhi power yafuna ibhanoyi, ngakho ngizabela ngebhanoyi nje. And kwakhiwa ngisho indawo kulenda lona. Yokulenda ibhanoyi, yokupaka ilimuzini. uNkulunkulu aniqinise, avikele nani lapho nikhona emakhaya, nani niphephe. Sibonge nje ukwazi ukuba nobuhlakani bokubona umuntu bengabe nimele ngokweqiniso, benobuhlakani nje bokwazi ukubona. Kodwa la angingabhekwa kakhulu uSenzo, cha, izinkunzi yilezi ezisemva kwakhe. Mawubheka uSenzo uzoyilahla, khona izinkunzi engemuva ekuyizona ezicontrola yonke isystem. Bye bye.